ekuseni egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu bafethu ukusigcina kwakhe nokusilondoloza. Kuyabanda kulezi insuku lento isikhumbuza ukuthi ke impilo inama seasons, njengoba kuyisizini yasebusika bafethu nehlobo liyeza futhi. Ngamanye amazwi ithi lento isimo odlula kuso sizodlula, nalesi simo sifunayo siyeza, and futhi naso kungenzeka sifike sidlule futhi. So that is how life is bafethu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, but God gives us grace yokwazi ukuthi ke simelane nazo zonke izimo ezisuke zikhona nezikhathi ezisuke zikhona. uNkulunkulu anibusise bafethu. Abanye baye emsebenzini, abanye baye ezikoleni, abanye baye emhlanganweni, baye kuma meetings ahlukahlukene, abanye baye kuma interviews. Sithi good luck bafethu. uNkulunkulu akabe nani kuyo yonke izinto, and abanye bahambisa ama business proposals, abanye bayokwenza ama business plans. Ziningi izinto abantu abayozenza usukwini namhlanje. Sithi uNkulunkulu makabe nani bafethu, anilondoloze, anigcine nihambe niphephile nizenbuye futhi ke niphephile. Ngaphandle ngokusho isikhathi ake singene kuniwe bafethu ezweni lenkosi laphana kuMathewu chapter number 8 sizofunda uverse number 5 bese sehla nayo njalo le ndaba bafethu. Ngicela ukuthi le ndaba siyilanisise kahle ngoba kunento uNkulunkulu afuna ukuyisho namhlanje ekseni. Lithi ke izwi kaNkulunkulu kuverse number 5, esangena eKhaphenawume kweza kuye induna yekhulu yamncenga yathi, Nkosi, umfana wami ulele endlini ufe uhlangothi, ukhwelwe kakhulu ngobuhlungu. Wathi kuyo, mina ngizakuza ngimphulukise. Lalela uverse 8. Induna yekhulu yaphendula yathi, Nkosi, angifanele kuba ungene phansi kophahla lwami, kepha yisho izwi nje, khona umfana wami uyawusinda. Ngokuba nami ngingumuntu ophansi kwamakhosi, nginamabutho phansi kwami. Ayi bafowethu, ngithi kwelinye hamba lihambe, ngithi kwelinye woza lize, nasencwelini yami yenza lokhu ikwenza. uJesu ekuzwa lokho wamangala, wathi kwabamlandelayo, ngiqinisile ngithi kini, angizange ngifumane kwa-Israyeli ukukholwa okungaka kumuntu. Yazi kube mhlawumbe kwakulesi sikhathi wayezothi kumuntu phaqa. Uthi isizweni sonke saka-Israel, in the history of Israelites, I have never seen such great deep faith such as this from a human being, from a mere human being. Le ndaba masibheka bafethu, lithi izwi kaNkulunkulu, le ndoda eyayigulelwa umfana wayo, ekugulelwa umfana wayo iyodwa lento engiyithandayo kule ndoda, noma engasiko umJuda noma ngasiyeka Israyeli, kodwa ngesikhathi imbuka uJesu kukhona izinto azenzayo. Ngoba bafethu uJesu kukhona izinto azenzayo, ufuna ukubhekwa, ufuna ukubukwa ukuthi uzenza kanjani. Ngithi ngiyacabanga le ndoda yayilokhu imbuka uJesu, imlandela, ibuka indlela izinto azenza ngayo, ibuka indlela akhuluma ngayo. Yathi no man, umfana wami noma egula, kodwa I know ukuthi i-answer yami ngizoyitholaphi. Ngoba bafethu kufanele kuhambe kufika isikhathi la sasikhona ukuthi there is no other option, there is no other choice. The only thing that we are left with is Jesus and Jesus alone. Lithi izwi kaNkulunkulu liyathi le ndoda, Jesu umfana wami uyagula kubi Jesu, awuphuthume nangu umfana wami uyagula. Uthi uJesu, no, ngizohamba umfana wakho ngimsindise. Awu le ndoda, because he understands. Ithi le ndoda, no man, I am the man of authority, I understand the authority. Ngoba bazalwane fanele understand ukuthi the authority that is installed in us is so powerful to change dimensions, to change things. Leli gunya uNkulunkulu asinikeze lona igunya fanele number 1 silicognize, number 2 silazi ukuthi liyasebenza, number 3 silazi ukuthi lingaphezulu kwazo zonke ezinye izinto. Ithi le ndoda, since I understand the authority and I understand the power of words that are spoken through the authority or through the person who understands the authority, uthi no Jesu awusangena nasendlini yami, ngiya understand ukuthi uma ungathumela izwi umfana wami nakanjani uzophila. Lithi izwi kaNkulunkulu uJesu wamangala. Ayi bafethu, uJesu wamangala. Uyazi bazalwane, ngikulento ukuthi ake sibe nokukholwa okuzomangaza uJesu, ake sibe nokukholwa okuzomangaza uNkulunkulu. Umbuzo wami uthi, lokukholwa okumangaza uNkulunkulu wena usunakho yini? Lokukholwa okwenza ukuthi uNkulunkulu asukume ame ngenyawo athi, in the whole nation of South Africa, in the whole world, I have never seen such people with such great faith. Lithi izwi kaNkulunkulu wathi uJesu, ngiyaqala nqa ukuyibona lento, and njengoba ngiqala nqa ukuyibona lento, it's amazing me. Watshela ababemlandela, waqala wafakaza ngomuntu ebuka ukukholwa kwakhe. Into yokukholwa bafethu yenza ukuthi uNkulunkulu ame ngenyawo. Lithi izwi kaNkulunkulu, ngaphandle kokukholwa akwenzeki umthokozisa. Ngamanye amazwi, into ekitaza uNkulunkulu, into eletha ihlathi endlebeni zikaNkulunkulu, into eveza uNkulunkulu ismile namazinyo, ukukholwa bafethu. Lithi izwi kaNkulunkulu wathi uJesu, hamba, umfana wakho usesindile kumanje. Mawuyilandela
lendaba lithi uma le ndoda ifika khona lapha ekhaya umfana wasinda ngaso leso sikhathi uJesu ayethi akahambe. Umfana use-right, usindiswa yini lo mfana? Akasindiswa ukuthintwa ngezandla, akasindiswa ukuthi ngoba sebemphuzisa umuntu othile, kodwa usindiswa ukuthi i-authority kaJesu ya-understandwa umuntu, ngoba i-authority kaJesu ayisebenzi nge-distance, ayina limit. Ukukhuluma kwakhe can change your life complete. Siyambonga uNkulunkulu bafowethu. Let us run after this faith. Let us grab this faith. Uyabona into ezosenza ukuthi siphumelele, sibe lokhu uNkulunkulu afuna ukuthi sibe yikona, ukuthi understand this faith, sibambe lokukholwa bafethu. uNkulunkulu lokukholwa lokhu kuyena it's a demand, uyakudimanda, ukufuna ngenkani, ngoba iyona into ekwazi ukuhlukanisa abantu aba-religious nabantu abakholwayo. May God bless you bafethu. uNkulunkulu makabe nani, anibusise egameni likaJesu. Amen.